ngiwadlulisela kubantu. Jesus. Ongawazi ngiprofeta ngezinto ongazazi. Uma sakutshela nge-ID number yakho kusho ukuthi mina sengabe ngaya eZimbabwe ngaya kothwala so that wena ngizokutshela ngezinto ozaziyo bese ungibona njengomprofeti. Jesus. Engase ngakhuluma weJesu. Zwakala. Akwazi ukungibiza ngomprofeti ngoba ngikutshela i-ID number yakho. Hallelujah. Ngizokutshela ukuthi imoto yakho i-number plate yayo ithi you ngeke. Jesus. Yabona leyo nto into yakwezinye izizwe engahlangene nesizwe sikaNkulunkulu. Jesus. Utshela yimina. Uthe lokuzana uma ushembeze wethu we. Mountain. What? Mountain. Oh, he's the way to mountain. Oh, angithi ndayizokuyazakala. Jesus. All right. uIsrael wakhishwa ngesandla somprofeti eGibhithe. Ehlane wagcinwa isandla somprofeti. Hallelujah. Okusho ukuthi nomuntu okhiphe eGibhithe it doesn't matter ukuthi ubanda kangakanani epulpit. Jesus. Egameni lokuthi wakhiphe eGibhithe. Egameni lokuthi wakhipha kuphi? Everything. Umprofeti wakho. Ukuthi akashumayeli njengoshange akavuthi njengoshange akusho ukuthi akayena umprofeti wakho. Hallelujah. Egameni lokuthi wakhiphe. Jesus. Angavesane nje ame la. But angingihlanganeza wezimako ukula kunabafundisi abanenzayo. Jesus. Kodwa uthola ukuthi kunabantu abaphuma eGibhithe bekhishwa ilo muntu onenzayo. So ke lowo muntu loyo umprofeti wakho owakhipha eGibhithe uzogcina obani? Uyena. You like it or not? Because he's your prophet. He's your leader. And kufanele umregard as your leader. Sanibonani bazalwane. Bakhona abasangizwa kodwa le. Hallelujah. Okay, asiqhubeke. Umali unezwi kumuntu omlalelayo. Hallelujah. Hayi umuntu ongamlaleli. Uma ungamlaleli umolo wakho akanalo izwi. Yazi ukuthi umolo mangabe engenalo izwi kuwena, wena usuke unjani? Usuke umuntu oqale ubuke iappearance yakhe, indlela ayiyona. Bese uthi ayikho into engayizwa ngalo muntu.